Mbukela umuhle nothandekayo lapha ekhaya sawubona ubingelela umthokoziswa kaMasengeni all the way from KZN eBergville emazizini okhombe emahlabathini. Ngikuphathela indaba ezinhle nendaba ezimnandi zokuthi noma kanjani ngomhla ka26 kuDisemba ku2025 sizobe sihlangene sibuthene lapha yana okhombe emahlabathini hall lapho kuzobe kukhona isiphihli sento indumezulu yendumiso into engakazi bonakale seloku kwathi inhloko ezokuphepha zizobe ziqinile amaphoyisa kahulumeni azobe khona ezemvelo security bazobe bekhona beqinisekisa ezokuphepha bazobe bekhona nomama abazobe besidayisela ukudla nama snacks nama fruits ukuze sikwazi ukuthi sibambe umoya kuzobe kukuhle kudelile ngendlela isimanga uze ungaphuthelwa yileli dili lendumiso walala wasala wavuka wasola.